Lelela ivideo ne. Yebo Siyabingelela kuphinda lapho kufineka khona le video makube kuhle makube mhlophe. Silala la sikhona sisesibayeni la. Sesibayeni la. La ubulongwe lobo bula phambili kwami. Ubulongwe lobu ngifuna sike sikhulume about ukwenza i-cleansing ngobulongwe. Uma ngaphane kuwukuthi umuntu izinto zakho ziblockile. Hamba uye lapha kulezi zitolo lezi ezidayisa ubisi lelentuzana lembuzi. Uthole ubulongwe ungathola even fine salt, ummixe no fine salt. Lento uyayirabha, uyirabha umzimba wonke. Ubese uthola u1 liter ubisi lembuzi. Ubese uyazithela ngalobisi. Makuwukuthi uyakwazi ukuthi uthole ubisi lenkomo. Hayi ubisi lolu pasteurized noma oluprocessed. Angathi ungathola ubisi olufresh olu-original liphuma enkomeni. Ngoba lamabisi lawa asuke sefakwa ama-chemicals. Ugeze ngalento bese ugeza ngobisi. Bese uthola amanzi, ugeze ngamanzi emveni kuba sowugeze ngaleyo nto. Leyo nto le izobe ikwenza i-cleansing ekuvulela izinto zakho ngoba izinto zakho ziblockile. Lalela ke ngiphinde kama ingredients. Uthola ubulongwe obufresh benkomo. Ubese uthola usawoti noma umuphi usawoti. Uhlanganise umixe la nalobu bulongwe. Then ubese uyayirabha lento. Ubese uthola either ubisi lembuzi noma ubisi lenkomo, ne? Ubisi olufresh. Then bese uyazithela ngalobisi uzihlikihla. Bese ugeza ngamanzi. Amanzi ozogeza ngawo ufanele kube amanzi kungaba amanzi omfula, kungaba amanzi empophoma, kungaba amanzi olwandle. Kuzoba kuwena. Kungabi amanzi lawa aqhamuka kwithephu ngoba asuke efakwe ichemical. Then emveni kwaloko lento uzoyenza continuously for 3 days. Emveni kwaloko bese uyahlukana nalo nsebenzo. Izokwazi ukuthi kuvulele into zakho. Sithinteke kule number 083 9471 856. Siyabonga.